awuxoxe udaba la kade uthi manje. Mawubalo. Cha mina ngibona la ngathi ngiyazala wena uhamba naye. Mntanami. Angithi uhleli ufuna ukwazi indaba yababa wakho. Angithi uhlala ufuna ukwazi ubaba wakho. Mawubalo. Cha angakasho ukuthi ubaba wakho. Angithi uhlala ufuna ukwazi ubaba wakho. Angithi uhlala ufuna ukwazi ubaba wakho. Mawubalo. Baba wakho mntana. Sonke lesi sikhathi bengingadingi ukutshela ngani yami ngoba bekunesizathu. Kodwa namhlanje ngisengithanda ukwazisa ukuthi uyena baba wakho lona. Engingakwazi ukuthi umazi kanjani. Uthulele sonke lesikhathi ubungangitshela ingane. Bungasho ngani sonke lesikhathi ubuthulele. Bengeke ngikwazi bengafuni uhlangana naye ngoba uyi-Kruger lo muntu angifuni uhlangane naye bengilokho bengingafuni. Uyawazi umonakalo usuwenzakalile ngenxa yokuthula kwakho. Angiwazi umonakalo phela ngazi uthi anazani.